Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. We guys get defeated. Yes, ngiwe boo pants indaba zaMpumelelo. uMpumelelo uvela nomunye ugeli lo uke wavela ku social media ngesikhathi sikaMampintsha evela ezivezela uMampintsha elele asiyidlule futhi indaba yaMampintsha sidlule esisheshe kodwa ilo geli lo owaveza ukuthi uMampintsha uyamazi yena waveza ama message akhe noMampintsha yabo nje kayinto engaqondakali. Nangi ugeli enza ama TikTok challenge nomunye nje umalume naye singamboni kahle. Nakho mina ngiphithizela la ku-internet khona kade ngifuna ukuyibuka wegazi mina abantu abajajana ngizobashaya ukuze phela ngitshela ukuthi ngimaze lapha ugeli lo. Hawu mase ngilento engifuna ukuyibuka nangilo geli ngithi hawu ugeli lo ngiyamazi ku-TikTok noma uTikTok engasenawo kodwa ngiyamkhumbula watrend nje ku-TikTok une-video engicabanga ukuthi ifikile ku 1 million views. Manje ngibuza ukuthi hawu yindaba izithombe zakhe zibe nje la ku-internet unezithombe ke nje izithombe yabo uyayibona lezo izithombe lezo yabo Friday isayingane sise primary school nese high school lawa ama movie lawa Friday ebusuku na Saturday laba abazali babewagada ukuthi singawabuki unezithombe ezicishe ifane nalawa ama movie lo untombazana. Izithombe zakhe yena akekho ozothenga uzongibophela izithombe ezikhona ku-internet zikhona ngathi mina hawo uyishuthelani lezi izithombe enjena yabo ukuthi ngangifakwe yini ke kule page ke akusondaba bakwethu akusondaba yakho kodwa ngayibona izithombe zakhe ngathi hawo uyabona izithombe ezishuthwa nje ubone ukuthi kahle kahle lesi sithombe akufuneki ukuthi kuvezwe ubuso kuvezwa nayo indawo ile ndawo evezwayo kodwa nami angazi ukuthi zishuthelani zifakelani ku-internet unalezo izithombe. uMpumelelo ukwazi kahle lokho ukuthi ugeli lo uyazazi indaba zakhe uyamazi futhi etrenda ngesikhathi uBabe sethi uyamfuna uzombhakaza ukwazi konke lokho. Kanti uMpumelelo yini inkinga yakhe? Yini inkinga yale ngane? Ngiyakhumbula ade sisanda ukukhuluma indaba le ya comment ukuthi uMpumelelo eyedwa ngezenzo zakhe igama lomndeni uyolihudula phansi ngezenzo. Nanga uyavela kwivideo yabo mina ngisazi noma wenzela le show yakhe ukuthi le show yakhe itrende noma uphetho ukuchwenza angakwazi ukuchoma noma wazama le yanto ukuthi thatha lento eyaphilisa wajika endleleni. Phela kuthiwa uma uthathe le yanto wangena khona kwarathu wangaqeda wangathi o'clock uyaphambanelwa ikhanda. So guys ngizoswena isengixoxa inganekwane thiwa bonke abake baya lapha kule ndawo ongena kuyo ngithi phela kuthiwa lapha nobanqunu ukukhulunywa imithetho yakhona utshele kube nje nezinto ezisabisayo wayenza le yanto wangayenzisisa uyaphazamiseka. Yikho mina ngibuza ukuthi yindaba labo sisabathi abamaslay queen abakhuluma la besenzela ama story time ku YouTube channel athi inyoka yangihlebela kodwa simbona ukuthi unormal. So le yanto ngeke uzube normal mawuyibonile kuphasa ukuthi wena uzoculelwa amagugu ngoba uyibonile lento bengafanele uyibone noma umqondo wakho udleke ngoba yona inomoya ongekho right. Yingakho abanayo kunezinto abayisacrificeayo ukuze kujabule le yanto kodwa kuthiwa yona iyimfihlo yomuntu anayo. Naye ngisanitshela ke indaba yalento ngoba niyenza obhala phansi nichaze mina ngisho ukuthi ichazani nisinyanixoxela ukuthi nibambe nami indaba engixoxelwe zona ngoba nami ngaxoxelwa nami sengixoxelwe sengifika la ku YouTube ngithi hawo wena girl pho indaba ukhulumela indaba nje ungathuki ngisho ebusweni ngoba phela kuthiwa le yanto indlela eyiyo isimo sakhona noba wahlangana naye ayikho into ezokwenza ukuthi ube nomdlandla wokuxoxa. Kwase kuthiwa ke inyanga zase-South Africa azikwazi azinalo ulwazi yingakho kufanele ukuthi shwi yabo
komakhelwane, komzala, ngoba-ke bona banawo amahlathi abo ney'thixo zabo benzisa khona lezi zinto abazaziyo. Lezi zinto zinobumnyama kodwa zilethela imali. Mina sengibuka ukuthi hhayi ngeke phela manje uma kuthiwe wazama le nto ukuthi sasalokhu kuyaphileka kodwa wangakuqeda-ke khona kuvele kwenza isiphithiphithi empilweni. What if? Wait guys, khona omunye ubhuti ngixoxa indaba engingayibuzeli. Khona omunye ubhuti bekuyinini 5 years ago, 6 years ago, wayemakhelwane wami. Yeyi loya bhuti namantombazane. Yena into yakhe yayi-strange-ke. Angazi phela noma yenayo yini kodwa nami ngaba nalo mqondo ngathi lo bhuti lo unedimoni elithile uthwele ngamantombazane. Wayethandazani we-guys? Umthandazo wayenawo. Ethandaza yabo ememeza umthandazo onomsindo maye yedwa. Wadlula-ke kulowo mthandazo wakhe uzowashintsha amantombazane yeyi ngaze ngimbone umuntu onjeyana ngaqala ngathi usetshenziswa usathane. Ngathi hayibo mhlawumbe le nto le inemali phakathi, unebhizinisi, ngeke ngisho ukuthi ibhizinisi lakhe yini. Futhi selobu ngaba khona angaze ngimbone mina yayi selobu ngaba khona aze ngimbone umuntu oshintsha amantombazane njengaloya bhuti noma ngaba umakhelwane wakhe unyaka owodwa. Kodwa ngase ngisaba nje ngithi yeyi amantombazane mhla ahlangana la kuyoba kanjani, amantombazane azolimazana. Yeyi uma ungambona ehamba yedwa ngeke uzwe ukuthi uye. Uma ungase umbone eseqala izinto zakhe zokukholwa nokuthandaza ngeke uzosho ukuthi uye. Mboneke ngama-weekends. Hhayi ukuthi ngama-weekends wegazi into yakhe ya-everyday. Loya bhuti unomoya omubi noma wayesimamisa ibhizinisi lakhe ngendlela esingayazi ngoba amantombazane wayewashintsha. Ukube-ke mhlawumbe sasizothi-ke udayisa iy'dakamizwa ey'dliwa amantombazane ayezobonakala phela ukuthi naye khona into ayithenga kuye ebonakale ukuthi esedla into ethile. Cha, ayehamba naye ngisho ubone ukuthi aze kuye ukhipha enye ufaka enye ukhipha enye. Hayibo hhayi futhi yabo lokho sekubabaza kumpumelelo naloya bhuti ukufana nento engekho. Yeyi Nkosi yami ngabe wayeyeni nani loya muntu ethandaza we-guys. Yabo uma sethandaza-ke wayethandaza ngathi uNkulunkulu uyambuka, ukhuluma naye uyambuka kanje. Mina ngiyibuza ukuthi le nto iyini. Yikho nje umuntu uma ephatha ukukholwa ngibuye ngithi heyi ngabe yikho yini ukukholwa. Ngicabanga loya bhuti uma ngabe kwakuthiwa wakwenzeke umuzwe ethandaza wawuzoyitshela ukuthi lo nangu uThixo phambi kwakhe, nangu uSimakade uyambuka, ukhuluma naye umtshela zonke izinto. Lizophela-ke ilanga zidume. Amantombazane futhi a-right amahle yeyi mina ngiyasola ukuthi phela kuthiwa le nto ine-type nayo. Ayifuni ukuthi ungabe ine-type ethile. Lokho ukuthi ine-type ngangizwa ngenyanga la ku-YouTube. Lo baba lo owathi ngesikhathi kuvalwa iy'tolo, ngesikhathi se-looting, abantu abaningi bazophambanelwa umqondo ngoba bantshontshe iy'tolo ey'-wrong. Kezwa ngaleyo nyanga. Mina nginayo i-evidence yezinto engikuthi ngiyithathaphi. Ubaba lo owathi ngesikhathi se-looting sizobona abantu bephambana, uye wayekhuluma ngokuthi into le ifuna ama-slay queen, inama-type. Yingakho kuzothathwa usisi omuhle kuthiwe afike hayibo sifike sayiphuzela kamnandi nje sangaba nankinga. Uyobona ngokuhamba kwesikhathi ukuthi lokhu kuyiphuzela kamnandi sangaba nenkinga khona nabanye abaphuza naye eceleni. Kwakusho loyo baba lowo mkhulu loyo gogo, hhayi mina. Nani wrong phela mase nindaba seniyizwa sizothi hey yafix sengathi nivumelana nami. Akusho-ke mina ni wrong mase niyenza leyo nto mase nithi hawu siyayibona lento eshoyo fix. Akusho mina. Angithi niyezwana siyezwana guys. Akusho mina, kwasho loya baba.
Lo baba wathi iy'tolo ey'ntshontshwe kuzo zinezinto phakathi, abantu abantshontshile sizobabona nje iningi labantu bazoba yinto. What if ngempela? Hayi bo, ngoba ningaqondakali nje. Hayi bo wegazi, kodwa ngempela nike nibe nawo umzuzu wokuthi abantu abasaqondakali, asisafani nakuqala, kodwa nina niluthanga. Nisho ukuthi labanye balutha abenza izinto esingazazi lana. Egazini mina kusho into ngeke ngisabe ngithi hayibo, abantu bajikwe yini? Nibe ne-weekend emnandi izithandwa zami, mina ngiyanithanda. Nikhohlwe yindaba zami zokuhleba, ngiyayihlebela Nkosi yami, ngiyasaba nami manje ngiyasaba kodwa. Wegazi bengangibophela ukuthi ngitheni? Cha, mangathiwa ngiyabopha kodwa mina sihamba sonke-ke ejele. Makuboshwa mina ngiboshwa nani? Aningikhuzanga phela. Futhi siyagcina ukukhuluma ngompumelelo kanje, sesizokhuluma ngama-TV shows abo kuphela. Nina nivele nithi yazi fix, fix siyayibona. Kusho mina kanti. Mase ngisho njalo nami ngiyadideka ngithi hayibo, kanti uzwe ngitheni ngoba ngiyasho ukuthi ngiyakhumbula loya bhuti loya waseZimbabwe. Lo malume waseZimbabwe lo kwathiwa iy'moto zakhe ngey'sathathwa umuntu ngoba kunjani. Zaqala lapho-ke ukutrenda-ke iy'ndaba zobhululu. Ningenzi sengathi mina ngakhomba obhululu ngathi nangiya ubhululu. Zaqala lapho nani nabalalela. Kodwa iy'nganekwane ey'ndala ogogo kade besixoxela zona. Mina into engiyibonayo ukuthi kuba nento yokuthi-ke thina abantu mhlampe sibuka ukuthi ubani uzophumelela agcine la. Uma esedlula lapho sesiyaqala siyamsukela sithi uthwele. Yekelani-ke ukusukela-ke ukuthi-ke ophumelele usethwele. Animazi amandla akhe, animazi amaphupho akhe, anazi iy'fiso zakhe. Wengaze ngay'ncengela-ke kini guys, kodwa iqiniso. Nami nje mase kwenza sekuthiwa nginemali engakazi icatshangwe ukuthi ngingaba nayo, senginayo iningi. Yabo, ngivele ngisave imali, ngihambe la eSouth Africa. Ngathi sengibuya nivele nithi ngithwele. Angithi into engingayicabanganga leyo. Kuba njalo-ke. Kodwa kuthiwe-ke make wajika khona, wajika endleleni, uyaphambana ekhanda. Nike nimbone masehleka. Hayi kodwa yokuhleka khona, hayi yenza nami ngithi kodwa wengane kwenzakalani? Kwenzakalani enganeni? Esehleka. Ngoba nakhe lo beyifaka engozini. Nayi ingozi. Hayi guys, nibe ne-weekend emnandi niy'phathe kahle. Ngisazonixoxela ngalabo abashadile, ngiyaphuma kulezi y'ngane. Ngiyaphuma nje endabeni yabo.